Owabe engumengameli wezwe uJacob Zuma usalelwe yinsuku ezimbili kuphela ekutheni azinikele emaphoyiseni kulandela isigwebo sakhe senyanga eziyi-15 asinikwe yinkantolo yomthetho sisekelo ngecala lokwedelela inkantolo. Iyaqina ke nembikisho yokuphikisana nokuboshwa kwakhe. Ozakwethu uAyanda Mhlongo nomthwebuli wezithombe uNdabezinhle Khumalo basankanise ngaphandle komuzi kaZuma eNkandla. Ayanda, sikwamukele endabeni zasemini. Zimbili manje insuku ezisele ngaphambi kokuba uZuma ayinikele emaphoyiseni. Sitshele ngokwenzeka njengamanje lapho nanokuthi ke nike nezwe yini ukuthi ukuphi umengameli wezwe. Sindwa ngibingelele nakubabukele emakhaya ngakusho nje okwenzeka manje ngaphandle komuzi kalo wayengumongameli wezwe umnumzana uJacob Zuma ukuthi kusanda kufika amalungu ANC aphuma esifundazweni eMpumalanga nawo athi azokweseka lo wayengumongameli wezwe umnumzana uZuma athi angeke azavume ukuthi azinikele kwiziphathi mandla njengoba kuyalele inkantolo yomthetho sisekelo. Kodwa ke okunye okusha ngalo lolu daba ukuthi abameli bakamnumzana uZuma kulondelela ukuthi bafake isicelo enkantolo phakeme eMgungundlovu nalabo afuna khona ukuthi akumiswe ukuboshwa kwakhe njengoba usushilo ukuthi sekusele insuku ezimbili nje kuphela ukuthi azinikele emaphoyiseni. Okumthetho ngokwenkantolo yomthetho sisekelo ijaji uSisi Khompempe ukhiphe incwadi neyalela ukuthi umnumzana uZuma usigwebo sakhe uzosidonsa ejele laseThekwini eWestville. Lokho kwenzeka emva kwethu ke amalungu lawe ANC aphuma eMpumalanga ngenzeka njena akekho umnumzana uJacob Zuma la ekhaya. Umndeni wakhe kwathanda ukuthi udalule ukuthi ukuphi nendawo. Kodwa ke esikuthola ukuqhamuka kwifoundation abakhulumela iJG Zuma Foundation bathi ke kulempela sonto umnumzana uZuma uzobe khuluma kokuqala ekhuluma nabantu baseningizimu Afrika. Okunye ke okuthe kwenzeka njengoba usukhulumile ukuthi ke silana noza kwethu uSimphiwe Makhanya ke sibheke ukuthi la ekhona nala amaphoyisa alankandla evimbe khona umgwaqo. Sibonge kuwena bese sibingelele nakumbukeli wezindaba kweSABC1 njengoba usushilo siyaqhubeka ke nokukanisa endaweni yaseNkandla namaphethelo ukuzobheka nje isimo ukuthi sihamba kanjani kule ndawo. Ngaphambilini uzokhumbula ke ukuthi izolo bekunezinkumbi zalabo abeseka owayengumengameli wezwe umnumzana uJacob Zuma bezotshengisa ke ukumeseka njengalokhu phela ke ebhekene nesimo abasichaze nje ukuthi sinzima kakhulu empilweni yakhe. Lapha sikhona ke Ayanda nombukeli impambanweni zomgwaqo umgwaqo osesandleni sami sesinxele owehlayo oshona ezantsi ilapho khona ke umuzi wamnumzana uJacob Zuma ukhona. Mhlambe kule sivimba umgwaqo esikhona njengamanje esenziwa amaphoyisa ngingachaza nje ngithi ukusuka la uya emzini wayibe ngumongameli umnumzana uJacob Zuma kungamakhilomitha cishe ayi10. Zonke ke imoto cishe imoto eziningi ezidlula lana ke ziyamiswa zibhekwe ukuthi ngakube zikufaneleni ukuba semgwaqeni isimo sazo sikufanele ukuba semgwaqeni nokuthi ke kukhona ini ngaphakathi kwayo imoto. Izolo ke njengoba ngishilo ukuthi bekunezinkumbi zalabo abaseka umnumzana uJacob Zuma befikile ke ekhaya kwakhe beshaya ke phansi ngonyawo bethi angeke bakuvumele ukuba umnumzana uJacob Zuma aboshwe noma azise ngokwakhe kusiphathimandla zamaphoyisa ukuzoqala ke phela isigwebo lesi asinikwe inkantolo yomthetho sisekelo kuleli senyanga eziyi-15. Okulindelekile ke namhlanje ukuthi baqhubeke nokutheleka lapha eNkandla labo abalokhu bekhulumile ngokuthi bayameseka umnumzane uJacob Zuma nalapho bezoqhubeka nokuzwalisa ke amazwi abo okumeseka. Okunye ke sikutholayo njengamanje ukuthi iJacob Zuma Foundation kwi-tweet ke esanda kuyikhipha itsheleke abakuleli ukuthi umnumzane uJacob Zuma uzokhuluma nezakhamuzi zakuleli kulempela sonto ke esiya kuyona kwazi sephela nokuthi isikhathi sesiya ngokuya simphelela okamsholozi ukuthi azise yena ngokwakhe emaphoyiseni. Uma ukuthi akakwenzi lokho kuzokube sekuqala ke uhlelo nalapho khona abakwasidlodlo kuyofanele ukuthi ke baqinisekise ukuthi isinqumo senkantolo yomthetho sisekelo sokuba aboshwe siyenziwa. Angibusele intambo kuwena eGoli.